Izakhamuzi zaseDumbe eNyakatho yesifundazwe zithi zibhekene nomqansa emizameni yokunqanda ukubhebhetheka kwe-coronavirus. Zinxuse ukuba lusukunyelwe ngokushesha udaba lokuhlinzekwa ngamanzi ahlanzekile. Indawo yaseDumbe iseNyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal. Sekuneminyaka kunenselelo yokwentuleka kwamanzi kulomphakathi. Umama wabantwana abahlanu uSiphiwe Kunene uthi wazalelwa kulomphakathi. UKunene uthi wonke lomphakathi usebenzisa leli thangi elilodwa lamanzi nokuyinto enzima kakhulu. Besingenayo indlela ukuthi sokwenza kanjani simangala nalapho uthi umasipala kuyangana siyekelele ezwa kuthiwa kunesifo esinje lamanzi angaka ogeza lezandla sowathatha boba kwala isiwasebenzisayo asiwethembi ukuthi ngabe ahlanzeke kangakanani. Sinenkinga impela ngamanzi lapha amanzi asiwatholi bawaletha kanye kuphela inyanga ngaze ingakanani. Bengawalethile kudala nje bagcina ukwaletha nathi nje linye limile dala lagcina ukuthelwa amanzi. Konke lokhu sekuzoguquka njengoba phela uhulumeni wesifundazwe usuhlinzekile umphakathi ngamathangi amanzi angama-80. Sibe abantu bekhala ukuthi sebawathola ama-water tankers kodwa abanawo ama-jojo tanks ama-static tanks abazofaka khona amanzi. Sibe sesiprocura-ke ama-static tanks awu-3,000 for the whole province. Yingakho-ke silethe ama-static tanks la eZululand district awu-538. Kuphinde kwanxenxwa-ke osomabhizinisi ukuba nabo bafake isandla ukusiza izakhamuzi ezibhekene nalenselelo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseDumbe.